Danke bafethu. So umdlalo weMamelodi Sundowns uThemba Zwane laphana oyiphinda abe yicaptain laphana kuMamelodi Sundowns belimele sebuyile futhi manje uyakhompyutha una 35 years lo mdlali. Ubuziwe ukuthi uThemba Zwane ubona icareer yakhe iphelela kuphi noma iphela maduzane because bestrikeela nge-injury nanokuthi iminyaka siyamshaya yabona iyahamba ngempela. But uThemba Zwane yena uthe usafuna ukuwina ama-trophies amaningi kakhulu neMamelodi Sundowns or ku-football yakhe usafuna ngempela ukudlala ezingeni eliphezulu nanokuthi bamselect laphana ku-national team kuBafana Bafana yabo. So uthi anytime soon awekho ngempela ama-plans we-retirement and usafuna ukuba highly competitive ebholeni aqhubeke ngempela adlale uThemba Zwane yabona. So kusho lokhu after iMamelodi Sundowns wina 8 leagues straight in a row yabo. uThemba Zwane sewina ama-league amaningi kakhulu ke neMamelodi Sundowns njengoba sibona le ukuthi number 8 ayiwinayo uThemba Zwane. All in all nje is one of the most celebrated South African football players. Uyi-late bloomer kuThemba Zwane because meno 21 bengakafiki laphana ku-PSL the way afike ngakhona manje bekhona ngathi bamsana 2011 lapho but akaze afike this much yabo. Uduma nje kuma-late 20s wakhe lapho ke aziveza khona ukuthi u-highly talented uThemba Zwane. uThemba Zwane uBafana Bafana u-highly influential nakhona iminyaka seyihambile. uHugo Broos mayefika wathi ngeke amselect because semdala but waphinde wazirectify noHugo Broos wabona ukuthi wenza iphutha ngempela because lo mdlali lo une-experience kakhulu, unomlingo ey'nyaweni zakhe yabo. I-country ingagaina okukhulu ngempela ngoThemba Zwane nanokuthi angacontribute kakhulu. Wamselect uThemba Zwane and then wenze ey'bukwayo-ke njengoba sibona uThemba Zwane is one of the main guys laphana kuBafana Bafana but since waba ku-injury uThemba Zwane abakamselect for iBafana Bafana. So bona ukuthi bazomselecta njengoba manje se-available njengoba bazoya ku-AFCON and then bazoya nakulokhunjana bazodlala ama-qualifiers we-World Cup. So bona ukuthi uThemba Zwane bazomselecta na uzokwazi ukufika kule squad lesi seBafana Bafana yabo. So let's wait and see ukuthi uThemba Zwane indaba yakhe neBafana Bafana izophela lapho njengoba yena akuvezile ukuthi akakafuni ukuretire, usafuna ukudlala for iminyaka eminingi nanokuthi-ke abe successful akwazi ukuwina ama-cups. Danko bafowethu.